Malema ngiyeza kuwena baba nawo. Malema njengoba ngithula mangiyisilima. Ngithuli ngoba bengikukhonzile and ngikukhonzile. Ngisafuna umqondo wami Malema usanyakaza ukuthi lento yenzayo, lento yokuphambana nehlobo uyenza ngamabomu yini. Yabona mfowethu ayikho into enzima ukuswitcha from ekumkhonzeni umuntu to ekumboneni ukuthi akayona lento cabanga ukuthi iyona obuza kuyithandana. Mina Malema namanje I still believe in you Malema. Ngitshela mina I still believe in you kodwa inqubo oqhuba ngayo as we speak I don't understand it. Show mina uKing Park. Show mina baba. Show mina angafuni ukukhuluma ngisazokhuluma kodwa mina Malema because ayikho into engihlonipha njengabantu. Njengoba Malema wena Malema upresident wena weqembu EFF. Upresident unama grand forces angena asha door to door campaigns and now elections, local elections are around the corner and ama grand forces now ayafuna nawo endaweni akuyona ukuthi kube yiwona awinayo ezama EFF. Wena wenzani wena? Angafuni ukukhuluma ngisabuka nje. Kodwa mhlambe abantu abangazi ama EFF bayangibona slowly ngiyashintsha. Awuwazi baba ukuphambana. Awuwazi ukuphambana nento efunwa abantu bakho. Le South Africa ibona abantu bakho. Ngoba ama EFF kwimanje agcwele wonke umhlaba le South Africa. South Africa abantu bakho. Bantu bakho baba angikhathali mina ukuthi ipolitiki yakho uyifunde kanjani uyidlala kanjani ubukani in future akusebenzi future sikhuluma njengamanje khona umuntu olambile ekhaya njengamanje umsebenzi wakho uthathwe yikwelekwele unjani wena? Hayi Malema ngeke mina ngakafuna ukukhuluma but ngizokhuluma if it push me to that particular corner. Futhi mawushintsha wenza kahle ngizokhuluma futhi Malema. Kodwa manje let me keep my mouth shut because ngikhonzile kakhulu futhi. Ngoba mina ngiyawazi amandla akho, ngiyayazi wisdom yakho. Angilona ngixoke mina. Bathi abantu uyabheda Malema nami ngithi uyabheda. Cha nona ngiyenze le nto mina. Mina ngiyayazi ipower yakho. Ngiconfirm kuma level ahlukahlukene from my own side. Kodwa le ayangidida baba. Awukwazi ukuvukela abantu bakho. Abantu bakho. Mawuye Cape Town khona abantu bakho, Eastern Cape khona abantu bakho, KwaZulu Natal abantu bakho, Limpopo abantu bakho, Johannesburg abantu bakho. Uthi abasebenze kanjani abantu bakho kule wave ekhona uma wena uphambana ne wave? Ngoba akushiwo la nathi ngesivumele into ethi akuxoshwe abantu babanye amazwe. Kodwa leyo ukuthi akuxoshwe abantu abangenawo ama permit for sake abahambe. Abangenazo imvumo fuseka abahambi ngoba mina kusasa angikwazi ukuvuka ngithi ngeAmerica, angikwazi ukuvuka ngithi ngiya eBrazil, angikwazi ukuvuka ngithi ngeMauritius. Lawo nje baba labo ke zibambile ke inkunzi lapho ngizwe emchunu nophakela umthakathi nodadewethu loyo. Tshela mina. Hayi Malema ngeke baba. Angafuni ukukhuluma ngoba mase ngikhuluma kodilika into ngazeJericho, mase ngikhuluma ngalento. Ngisafuna ukubona kahle umqondo wakho ukuthi ilento noma uthakathiwe. Mawuthakathiwe ke ngiya understand sizolwa nomthakatho okuthakathile. Kodwa awukwazi ukuphambana nabantu. Kodwa. Thina ngeke sivume nje asibela abantu. Thina sibela abantu thina. That is why manje ngezo live ngikhuluma isiZulu ngoba ngifuna ukubazi kahle shosho abantu engibalwelayo. Mina ngikhuluma isiZulu nje ngifuna ukubazi kahle shosho abantu abangilwelayo, abantu abamnyama. Bathe ngibalwelayo. Omnyama ngazwanga isiZulu kodwa waseningizimu Afrika one day ngizosikhuluma isingisi. One day ngiyamhlonipha naloyo kodwa Malema ngeke baba. Ngeke baba kubenzima ukuthi sithi akuhambe umuntu ongenamvume udefende utsheke ukudefenda urabishi. Hayi ngeke baba ngeke. Angafuni ukukhuluma mina. Mase kukhuluma mina baba ngianalyze lento. Ngianalyze lento. But I still believe in you mina as King Park kanjani. As a result, angijabuli makhona umuntu ezovela adonsa igama lakho noma ikanjani. Kodwa ngeke baba ngeke shintsha umshofo baba. Shintsha ithoni, shintsha ukukhuluma. Mange njalo kuyanyiwa baba. Shintsha ukukhuluma baba. Hamsana nabantu bakho baba. Hamsana nama voters. Support ama grand forces baba la ekhona. Isono kabi mfethu umuntu aqhamuka egqoka isikipa se EFF athi beqhamuka bethi abantu
we engashilo lutho omunye uza nento enhle kodwa asakwazi nokuyithula into ayiphethe sebebona iskipa azama ukugoqa bandle emphakathini umuntu agoqa bengathi bayezwa abantu ungene wena ku National TV uvela umosha into ayigoqile umuntu ngeke malema baba xhola ngakufaka nangisikisa ukinibhakanza abantu mangabe uthi mina ngena kale insizwe ecashayo mina ngise number 44 Rocky Ridge Road eHillary umsebenzi wami umele umuntu umsebenzi wami